Bafowethu ake ngibonge nje uLord General Mkhwanazi, uLord Kwali. Siyabonga Ndonga. We salute you. Webafowethu, izolo ezenzeke ku-ad hoc commission yesterday. Kunomama lo awakaMashale obelapha izolo ku-ad hoc commission. Hey bafowethu, udedele ikwebhisi lo mama bafowethu. Ngiyanxusa hambani nolalela ama-video e-ad hoc yesterday. Umama udedele ikwebhisi izolo eyishubile ngempela, bomb upon bomb. Sizwile ngandlebana thizeni ukuthi hey kubolile bafowethu kwa SAPS. Kahle i-corruption eyakwa SAPS. Makukhulunywa nge-corruption nje kunzima webafowethu ngisho nokureporta i-corruption ozoyibona uwumhlali wase-South Africa. Kunzima ukuthi uzohamba uthi yothipha amaphoyisa, ngoba kunokwenzeka phela ukuthi lo muntu osuthi uyoreporta kuyena ombone egqoke imendlela eyiphoyisa efake nesigqoko kanti ungomunye wemkhulukudu. Kunzima ukuthi ngempela uzothi uyoreporta kanti usiyayihenga. Abanye bathi you incriminating yourself ngokuthi uthi uyoreporta kumuntu womthetho ngoba uthi uyamthemba. Kunzima. Izinto ezikhishwa yilo yamama bafowethu hayi zijulile bafowethu, zijule ngempela. Uthi ke umama umama ufaka azazofaka ngisho ukushona lona umnumzana uMagaqa lo we-ANC owabulawa ngapha ePortshepstone. Ukuthi lalela kuningi akureporter ngaye aphinda azokuveza futhi ukuthi okuveze kakhulu ukuthi umbulali kaSindiswa Magaqa ubefuna phela ukuthulula udaba azihlanze azigeze ngokubulawa kaSindiswa Magaqa khona lapha ekhindini ejele lapha akhona. And okunye futhi akuvezile ukuthi umnumzane phela uFidel Adams wehla weza la ekuboshwe khona umuntu oyikhila kaSindiswa Magaqa ezothola i-information ethizeni. uFidel uhlezi ku-information ethizeni wehla ezothola ukuthi kwenzakalani, unolwazi analo. Lo Fidel esikhuluma ngaye yilona phela ohlale njalo ohlale avele athi uvulela amacala uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi phela. Hey yabona ziningi izinto ezisazovela eSouth Africa. Wavezwa ngendaba zeyibhamu ezithengwa ezayithengiwe sithengelwa amaphoyisa kwezasesiphoyiseni. Lozo ibhamu zithi mase ingenile ebese ziyaphinda futhi ziyonikezwe imgulukudu, zodayiswe imgulukudu. Kuveza abani umama lo lapha uMashale. Niyabona ukuthi kushubile eSouth Africa bafowethu, asikho safe eMsouthern. Kumele niqaphe bafowethu. Okubalekile umuntu efuneka simbonge ngempela i-whistleblower yethu, umuntu oshaya impembe ngempela wasixwayisa wasithipisa ukuthi kuyabheda uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Siyabonga General Mkhwanazi osenzele khona singabahlali base-South Africa. Ukhombisile ukuthi uyayithanda i-country yakho Mr. General Nhlanhla Mkhwanazi. Abanye bakubiza manje ngoLord General Mkhwanazi. Nami ngithi I salute you Lord General Nhlanhla Mkhwanazi. Siyezwa ukuthi impela umsebenzi wakho uyawushaya. Ushayile kwancomeka ngoJuly 6 ka 2025. Siyaqhubeka, siyasiqhenya ngawe.